Many people, they serve God with a conscience that is not yet clear. Because uNkulunkulu ngonembezo ongekho mnene. And Satan takes advantage uSathane uyasebenzisa lelo of thuba. your unclear conscience. Unembeza wakho ongekho mnene. With your heart condemning you, Inhliziyo yakhe ikulahla. Satan moves closer to you. uSathane usondela He duze moves kwakho. closer. Usondela Many duze kwakho. believers, they suffer that. Amakholwa amaningi ahlushwa yilokho. They suffer a conscience that is not yet clear. Ahlushwa unembezo singakabanga mnene. Condemning themselves, Bazilahla. afraid of what people will say. Basaba ukuthi abantu bazothini. Being afraid, Ukusaba it's not for believers, akusuka amakholwa. it's for unbelievers. Kodwa kubantu abangakholwa. A believer is never afraid. Ikholwa lisaba. A believer is never. Ikholwa lisabi. For us, For thina. there's only one thing that is required of us: Kunento eyodwa nje efunekayo the kithi. fear of the Lord. Ukusaba inkosi. There, Ukusaba inkosi. the reverent fear of the Lord. Ukusaba inkosi. Being afraid is not your portion. Ukusaba kusingcenye yakho. You only have one thing: Unento eyodwa nje the kuphela. reverence fear of God. Ukusaba nje uNkulunkulu. And that fear, it's not the fear to say, if I do that and Lokho this, kusaba akusukusaba ukuthi uma ngayenza God will lokhu punish me. nalokho uNkulunkulu it's uzongisheshisa. fear that worships God. Kodwa ukusaba lokudumisa uNkulunkulu. It's fear too, meaning Ukusaba you are ukudumisa able to uNkulunkulu. identify His greatness, His majesty. Kusho ukuthi uyakhona ukubona ubukhulu bakhe The fear of nobukhosi the Lord bakhe. opens your eyes Ukusaba inkosi kuvula amehlo akho. to worship God correctly. Ukuthi udumise uNkulunkulu To ngendlela worship efanele. God. Ukuthi correctly. udumise uNkulunkulu ngendlela So efanele. many people are worshiping, Abantu abaningi but bayadumisa. there's no fear of the Lord. Kodwa akukho ukusaba uNkulunkulu. They are only afraid Bayasaba of God. And uNkulunkulu. God does not want you to be afraid of Him. uNkulunkulu akafuni ukuthi umsabe. God does not want you to be afraid. uNkulunkulu akafuni ukuthi umsabe. If you are afraid, Uma ngabe usaba, it means you are afraid of a penalty kusho ukuthi usaba umvuzo. that will come because of something that you have done. Lo ozoza ngenxa yento Meaning oyenzile. you are still keeping the law. Kusho usagcina umthetho. But having reverence fear, Kodwa ukuba it's nokumsaba, grace. umusa, It's grace. umusa. It's like when you have parents, Kufana nokuthi uma unabazali, bese umsabela ukuthi mangayenzi so uzongishaya. It's not a good fear. It's an akusukusaba evil okulungile. fear that Kodwa leads you to ukusaba be okubi. afraid. Lo ukholele ekutheni usaba. It leads you to become afraid. Ukholele ekutheni uthuka But the usaba. reverence fear Kodwa lokusaba of the Lord, kwenkosi it says it's the beginning isiqalo of wisdom. sokuhlakanipha. Beginning of? Isiqalo You sokuhlakanipha. can fear someone and be more dumb. Ungasaba umuntu bese uyachubeka ke ukuba isithuphumo. But when you fear God, Kodwa masaba uNkulunkulu, wisdom. uhlakana, Wisdom. uhlakana. So many people fear people, Abantu abaningi basaba but they abantu. become more stupid. Kodwa bese baba yizulu But when you fear God, Kodwa masaba uNkulunkulu, it's the beginning of wisdom, isiqalo understanding. sokuhlakanipha nokuqonda. Meaning God begins to make you to realize Kusho things ukuthi uNkulunkulu ucala kwenza ukuthi ubone izinto which you never knew. obungangazazi. Your only duty, fear Him. Umsebenzi wakho nje When ukuthi you fear umsabe. Him, your enemies will be afraid of you Ma because you umsabise fear zakho God. uzosaba wena ngoba wena usaba uNkulunkulu. When you fear God, Mawusaba your uNkulunkulu. enemies will be afraid Izitha zakho zizosaba wena. of you. So the reason why your enemies are not afraid of you, Isizathu sokuthi izitha zakho it's zingakusaba. because you don't fear God. Yingoba wena umsaba uNkulunkulu. So God does not impart you uNkulunkulu akakufaki with such grace ngalowo musa. where people look at you Lapha abantu and they bakubheka khona. tremble. Bese Where is bayathuka. God? He's in you. uNkulunkulu phakathi kwabo. Not in heaven, he's in. So that them acting, being afraid, Bona nje it's a bathuka. sign that God is in you. Uphawula ukuthi uNkulunkulu phakathi kwakho. Just give him the fear. Nethi nje mnikeze lokho Give him kusaba. what? Mnikeze lokho The kusaba. fear. So many worship Abaningi bayadumisa without the fear. ngaphandle kokusaba. That's why they are still afraid of things Yingakho basasaba that are izinto useless. eziyize ezingasebenzi. Afraid of demons, Saba amadimoni. afraid of troubles. Basaba inkinga. They can't sleep at night. Abakhona lale. A small movement, you jump. Nyakaza nje kancane uyacuma. Who do you fear? Usaba bani? There must be the beginning of wisdom. Fanele kube nokuqala If you fear kokuhlakanipha. God, you are not afraid. Mawusaba Even when uNkulunkulu something awusabi moves, lutho. Noma into nje I inyakaza. only fear God. Sisaba uNkulunkulu kuphela. I only. So I cannot be moved by what is happening. Angeke ngiyakaziswe yilo kwenzakalayo. Angangizwe isikhova bese ngiphelela ubuthongo. I sleep Ngiyalala. because I only fear God. Ngoba ngisaba uNkulunkulu. Nothing can make me to be afraid. Akukho okungangenza ukuthi ngisabe. Nothing can make me to be. Akukho okungangenza ukuthi People who ngisabe. live
in that fear, abantu abaphila kuloko kusaba which is not godly, okungekho buNkulunkulu they rob themselves of a lot of things. bazirobha ngezinto eziningi They rob themselves of even opportunities bazincisha namathuba because they are afraid ngoba bayasaba to do things. ukuyenza izinto They are afraid Bayasaba. to go to places. They Ukuya are endaweni. afraid. You are Bayasaba. always afraid. uhlezi nje usaba It's not the fear of God. asukusaba It uNkulunkulu means the evil one lives in you. kusho ukuthi lo uphila phakathi kwakho 2 Timothy chapter 1 verse 7. We did not receive the spirit of fear, sasamkelanga umoya wokusaba but we have fear kodwa of the sinokusaba Lord. But it's not the spirit of, kodwa akusumoya it's not a spirit of akusumoya fear. wokusaba Because we did not receive the spirit of fear, ngoba samkelanga umoya but we have wokusaba the reverent fear of the Lord. kodwa sinokwemesaba uJehova So that spirit is not from the Satan. lo moya ke ubuya kusitha It's from God. To fear God. ukusaba uNkulunkulu Worship him in truth. umdumise eqinisweni Recognizing his majesty. ubona ubukhulu bakhe nobukhosi bakhe You get it? Fear can lead you ukusaba kungakhola to God's promises. kholele ithembisweni zikaNkulunkulu Fear ukusaba can make you to break boundaries. kungakwenza ukuthi uphule ibopho I'm not talking about the evil fear angikhulumi that leads ngokusaba you lokukude into becoming afraid. lo kholele ekutheni usaba uthukwe Because the fear of the Lord is the beginning ngoba ukusaba of uNkosi wisdom, not the kokuhlakana. beginning of being afraid. hayi uqala kokusaba noma kokuthuka Not the beginning of being. hayi uqala So kokuthuka if you begin to be afraid, uma uqala sowuthuka usaba then who is with you? ubani nawe